Ake sithandaze. Nasekuseni nguNkulunkulu endaweni zonke ukuphila kwethu kukuwe. Baba ingcwele senkosi yethu Jesu Kristu siza phambi kwakho singabantu bakho. Sindisa imiphefumulo yethu. Sizwe izwi lakho elivela kuwe. Ukuzwe inhliziyo zethu zidonsele kuwe mayina phakade. Amen. Kuphinda kuphila kufinyela khona la sikhona sizofunda emabhayibhelini wethu encwadini yeZenzo chapter 4. Izenzo chapter 4 sifunda amavesi amathathu. Izenzo chapter 4 ake ngifunde ngelimi lesiZulu. Zenzo chapter 4 ayikho insindiso ngomunye umuntu ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Kwathi bebona isibindi sika Petro noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile bayimifunda nje bamangala bababaza ukuthi kade benoJesu, kepha bembona umuntu ophilisiwe eminabo bebengena kuphika lutho. La sifunda encwadini yezenzo zabapostoli. Sifunda la abafundi bakaJesu uPetro noJohane bahamba bangena etempeleni. Uma bafika masethempeleni eminyango bathola indoda beyihleli icela imali kubo. Kepha bayibheka le ndoda, uma bayibheka bathi isiliva negolide asinalo. Kepha esinako sikupha kona ngegama likaJesu sukuma uhambe. Uma indoda isukuma ihamba kwenzeka miracles omkhulu, isimangaliso. Uma isukuma ihamba yadisturba zonke izinto. Kepha masifika ku chapter 4 sithola ababhali, abafarisi, abapristi bayabuza ukuthi lokhu bakwenze kanjani. uPetro uyaqala manje uyafakaza ukuthi lokhu kwenzeke kanjani. Kepha into engifuna ukukhuluma ngayo amavesi la amathathu, verse 12 no 13 no 14 la sifunde khona. Ake ngisho lokhu ukuthi siphila esikhathini la emhlabeni wamagama. uNkulunkulu unikile izinto zonke amagama. Kunamagama adumile, kunamagama angadumanga, kunamagama ezifo, kunamagama abantu abarich, kunamagama abantu abaphuwa, kunamagama wezinto ezibambekayo, amagama weimoto ezinkulu ezidumile. Uma ukhuluma ngazo ukuthiwe umuntu urich. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ukuthi lezwi esokhuluma ngalo ukuthi uNkulunkulu usinikile igama elingaphezu kwamagama onke. uNkulunkulu adala izulu nomhlaba, wadala wanika yonke into igama. Umadala abantu wadala noAdam, wambiza uAdam ukuthi Adam akunika amagama zonke ilwane. Ilwane esinazo kunezilwane ezinamandla ezifana namabhubesi, kunezilwane ezingenawo amandla, kodwa zonke lezilwane zinika amagama. Emhlabeni esiphila kuwo siphila emhlabeni wamagama. Lezwi esisolifunda la izwi elithi Iqiniso Elizimele. Leli iqiniso elizimele ukuze abantu basindiswe. uNkulunkulu akakhethanga izinto eziningi ukuze abantu bathethelwe izono. uNkulunkulu akakhethanga izinto eziningi, kepha unikile wapha abantu igama ukuthi ngegama likaJesu abantu basindiswe ngalo. Leli yizwi esilithola kuverse 12 la uPaul Peter athi uma bembuza ukuthi lokhu abakwenzile bakwenze ngani, athi uPaul uPeter ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo. Ngifuna namhlanje ekseni ukuthi mama lapha ekhaya, baba, bhuti, sisi, mntwana, ukuthi ake ngikhulume ngale qiniso elizimele. Leli qiniso elizimele elingeke liguqulwe. Maningi amagama adumile, maningi amagama angadumanga, maningi amagama amasonto, maningi amagama abantu, kepha uNkulunkulu uze sindiswe uwenze ukuthi ahlanganise insindiso ayisondeze eduze, asinike igama elilodwa, igama likaJesu, ukuthi igama likaJesu yilo lodwa elisindisa abantu. Kule ndaba uma sikhuluma ngayo yendoda yaphiliswa, ayiphiliswanga igama lamanzi, ayiphiliswa
ayikhilisanga igama leyimpepha, ayikhilisanga igama elithize. Kepha uPetro noJohane kule ndoda uma bayisukumisa ethempeleni ayiphiliswanga imali, kepha iphiliswe igama likaJesu, ngoba uPetro wathi lokhu esinako sikupha kona, ngegama likaJesu sikuma. Lokhu kwamangaza ababhali nabaFarisi basebabuza. Ake ngisho lokhu ukuthi nali iqiniso Elizimele, ngizokhuluma ngezinto ezintathu nje kuphela. Okokuqala ukuthi igama likaJesu siyasindiswa ngalo. Igama elithi Jesu lisho ukuthi sizosindiswa ngalo. Igama elikhulula abantu ezonweni zabo. Igama uNkulunkulu asinike lona ukuthi abantu sithethelelwa izono ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu yila sithethelelwa khona. Ngegama likaJesu kula sikhululwa ezonweni zethu. Ngegama likaJesu kula sithululwa izibopho zonke. Njengale ndoda esifunda ngayo from chapter 3 ukuze la chapter 4, yayigula ihlele ethempelini eminyango. Abantu bebayipha izinto engeke ziyilaphe. Kepha uma uPetro noJohane bafika bathi ngegama likaJesu uthi sukuma uhambe, iBhayibheli isitshela ukuthi yasukuma ngaleso sikhathi yahamba. Ake ngisho lokuthi igama likaJesu ligama elingaphezulu kwamagama onke. Uma khona amagama onke emhlabeni, igama likaJesu lingaphezulu. Igama likaJesu lisindisa umphefumulo womuntu. Igama likaJesu lisindisa umuntu ogulayo. Igama likaJesu lithulula izono zonke. Igama likaJesu igama uNkulunkulu alinika abantwini. uNkulunkulu akanika abantu imali ukuze basindiswe. uNkulunkulu akanika abantu amanzi ukuze basindiswe. uNkulunkulu akabanikanga izinto ezinkulu abantu ukuze baphumelele. Kepha ukuze abantu babuyisane noNkulunkulu, uNkulunkulu banikele igama elingaphezulu kwamagama onke ukuthi masiza ngegama likaJesu uNkulunkulu authorizile, ulivumelile leli iqiniso elizimele ukuthi noma nami ngegama lami na unegama lakho, kepha kunegama elindlula wonke amagama. Linegama elindlula igama lezingilosi zonke. uSathane even ayingilosi igama lakhe liza ngaphansi kwegama likaJesu. AbaMoses, oPetro namagama abo aza ngaphansi kwegama likaJesu. Abamandla amaningi aneyinkonzo aholwa abantu ngamagama adumile, onke lamagama aza ngaphansi kwegama likaJesu. Lithi leBhayibheli sesitshela ukuthi uPetro alikhe elinye igama elinikiwe. Siphiwe legama, siphiwe legama ukuthi lisebenzise, siphiwe legama ukuthi lisikhulule ezonweni, siphiwe legama ukuthi lisiphilise. Yilo legama esithethelelwa ngalo izono. Igama likaJesu liyasindisa okokuqala. Okwesibili, igama likaJesu lisipha amandla. Igama likaJesu liyasindisa okokuqala. Igama likaJesu lisipha amandla. Amandla njani na? Kuverse 13 lithi iBhayibheli uma babona isibindi sikaJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, kodwa baqonda ukuthi laba bebanoJesu. Uma sizoshumayela sibizwa ngokuthi singabantwana, siphiwa amandla ukuthi sibizwe ngokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kuJohn 1 verse 12, uNkulunkulu bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Lamandla anjani na? Amandla ukuthi sibe nesibindi, ukuthi nala singakhona ukuthi sishumayele khona shumayele, sishumayele nje igama likaJesu. Nala singakhona ungena khona singene sikhulume ngegama likaJesu, ngoba la khona igama likaJesu lingena kuzo zonke indawo, akukho la lingangeni khona. Yingakho ababhali nabaFarisi babona lamadoda oPetro noJohane ukuthi laba siyabazi laba amadoda anganawo isibindi, amadoda angafundanga. Kodwa namhlanje noma sesibakhuza ukuthi bangakhulumi ngale gama, baba nesibindi bayakhuluma. Bathi alikho elinye igama esinikwe lona, igama elisinika amandla. Linamandla igama likaJesu, linamandla igama likaJesu. Linqobe izizwe zonke, linqobe uSathane, linqobe amadimoni, linqobe ukugula, linqobe izifo. Uma siliyuza legama likaJesu njengoPetro noJohane beliyuza kule ndawo, liyasukuma indoda ngaso leso sikhathi, ngoba egameni likaJesu akusigama nje kuphela. uNkulunkulu
ubuNkulunkulu buhlangene kuleli gama, ubuqhawe buphakathi kuleli gama. Ophethe igama likaJesu uphethe into enzima, bathi abasuthi uphethe isihurapata, uphethe into enamandla, ekhululayo, enqamulayo, edeshulayo zonke izinto, uphethe ibhomu edubulayo. Yingakho legama likaJesu uma umuntu alisebenzisa likuye limnika amandla. Bomama nabobaba, bosisi nababhuti, akhona amandla asegameni likaJesu, akhona amandla wokusindisa asegameni likaJesu, akhona amandla wokuthethelela izono asegameni likaJesu, akhona amandla wokuphilisa abantu abagulayo asegameni likaJesu. Uma siza ngegama likaJesu, uma abantu behlabelela bethi uma ngibiza igama likaJesu izinto zonke ziyathuthumela, noSathane uyathuthumela. Ayikho into esiyisabayo. Legama likaJesu lisipha amandla ukuba sibe nesibindi, ukuba singasabi. Yingakho uJesu uma thatha abafundi bakhe abathumela athi hambani nindaweni zonke niyoshumayela, nishumayele igama likaJesu. Into esibiza ukuthi ukhona uJesu, likhona igama elinikiwe, limahala, liyisipho, liyasebenza, limile, liyiqiniso, elizimele ukuthi egameni likaJesu ngithi noma ngabe ukuphi, noma ngabe ulala ebusuku, noma ngabe uhlushwa yini, egameni likaJesu izifo zonke, ubuthakathi bonke buyahamba. Kumele ukuthi legama libe kuwe. Yingakho uPetru makhuluma ukuthi legama siphiwe lona, sisindiswa ngalo. Yasinda indoda eyayigula, legama siphiwa ngalo amandla. Okwesithathu uverse 14, legama lithi liyasiphilisa. Ababhali nabaFarisi babona kuverse 14 ukuthi lo muntu ophilisiweyo eminabo bebengana kuphika lutho. Kula ihloko sami sendaba sivela khona, bebengana kuphika ngoba ubufakazi. Igama likaJesu liletha ubufakazi empilweni zethu obungekuphikiswa. Sinjenje ngenxa yokuthi sasindiswa, sathatha le gama likaJesu Kristu saphiwa lona, siphiwa uNkulunkulu, liyaphilisa. Sibona indoda iphilile. Ziningi izinto bebeyinika le ndoda, imali beyinika konke kuba ngathi idinga yona, kodwa yayidinga ukufana nabanye abantu, yayidinga ukuhamba. Ake ngikhulume nawe lapho ogulayo ekhaya, ake ngikhulume nawe oseyinkingeni. Likhona igama elinamandla, likhona igama elisayiniwe uNkulunkulu, likhona igama esinikwe i-authority ukuthi singaliuza kubo bonke abakholwayo. Uma noma ungakholwa, le gama lingakudonsa, likhulule emakhabandeni kaSathane, likwenza ukuthi usindiswe. Ligama elinobufakazi, elifakazele, ligama elibonakalisayo empilweni zabantu, ligama elinqoba zonke izinto. Igama likaJesu linamandla. Maningi amagama khona emhlabeni, ziningi izinto ezikhona emhlabeni, kodwa uma sibiza igama likaJesu siyasindiswa. Bomama nabobaba, endlulwini siyongena ngegama likaJesu. Kuphi nakuphi la siyakhona, igama likaJesu lisinika impilo, lisinika konke sikudingayo. Lithi iBhayibheli lapha kwabaseFilippians chapter 2 lithi uNkulunkulu ngoba uJesu wazithoba, wamphakamisa, wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke, ukuthi ngegama likaJesu amadolo onke nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, ekube udumo likaNkulunkulu. Ake ngicedelele ngalokho ukuthi leli Iqiniso Elizimele, siyalawazi akhona amagama abiziwe emhlabeni, akhona amagama enkokhela abiziwe emhlabeni, kodwa wonke lamagama uma ameshwa abekwe egameni likaJesu, igama likaJesu lingaphezulu, igama likaJesu liwandlula wonke, igama likaJesu liwafaka ngaphansi kwenyawo zakhe, ngoba leli gama lize ukuzohlenga umphefumulo wakho. Leli gama lize ukuzosusa izono zakho. Leli gama yileli kuthiwa siphiwe umntwana, siphiwe indodana, okuzobiza ukuthi uJesu Kristu, ozobuza ukuthi uImmanuel uNkulunkulu nathi. Akusigama nje. Yingakho even lonke iBhayibheli naku-Old Testament, ukuze umuntu ahambe noNkulunkulu, uNkulunkulu bekatshintsha amagama abantu, afaka igama lakhe. Igama elithi Eli, igama uNkulunkulu alifaka ku-Eli, elithi Elijah, igama lika-Abraham walitshintsha kwaba u-Abraham. uNkulunkulu
uNkulunkulu utshintsha amagama. Egameni kune-character, egameni kunesiqu sikaNkulunkulu. Igama likaJesu akusigama nje. Siyazi uma siphila sinika abantwana bethu amagama athize, oThemba, noMasonto. Kepha lawo magama wanamandla. Sometimes uThemba angabe uThemba, angabe uThemba lokuvusa umuzi ekhaya, kepha abe enye into. Kepha leli uNkulunkulu lenzile igama likaJesu ukuthi kube igama abantu basindiswe ngalo, kube igama abazothethelelwa ngayo izono, kube igama abantu abazosindiswa ngalo. Ake ngisho leyo iqiniso lezimele ukuthi ukuze usindiswe, ukuze uphiliswe, ukuze unikwe amandla, uyalidinga igama likaJesu. uJesu Kristu khona engumqali nomphelisi wempilo zethu. Izinto zonke sizenzile, izinto zonke abantu bazizamile, kodwa iqiniso elihlezi kulezwi ukuthi uPetro athi alikho elinye igama. Lento iba ngathi i-negative, kodwa uma athi alikho elinye igama esinikiwe ngalo ukuze abantu basindiswe ngalo ngaphansi kwezulu, then it means ukuthi alikho into engekho, ayikho. Igama likamfundisi alikho, igama likamprofethi alikho, igama likababa othize alikho, igama lomuntu odumile othize alikho, kodwa igama elizokuma lime kunaphakade livulela abantu bonke bangene kuNkulunkulu, livumela abantu bonke bathethelelwa izono. Igama likaJesu. Uma sibiza igama likaJesu, even noSathane uyathuthumela. Uma sibiza igama likaJesu, izono ziyathuthumela. Uma sibiza igama likaJesu, amadimoni ayathuthumela. Likhona leli gama, nawe lingeza kuwe, nawe ungasindiswa ngalo. Leli ivangeli esinikwe lona ukuthi ayikho into ekumele siyishumayele, ayikho into emele sikhulume ngalo. Kumele sikhulume ukuthi uJesu khona weze emhlabeni wasinika igama ukuthi sosebenzisa igama lakhe, abantu bayosindiswa egameni lakhe, abantu bayophiliswa egameni lakhe, abantu bayothethelelwa egameni lakhe, abantu bayozana noNkulunkulu egameni lakhe. Igama elikhulu kunamagama onke. Ake ngisho ukuthi leli qiniso elizimele akunamuntu ongaliguqula, akunamuntu ongalisusa. Bazamile abantu ukuphakamisa amagama abo, kepha amagama abo aphelele emoyeni. Bazamile abantu ukuthi benze izibongo zabo zibe zinkulu, kepha izibongo zabo zaphelele emoyeni. Kepha uNkulunkulu omdala weinsuku, uthonini nanini, usomandla khona, uwenzile icebo ukuthi ukuze abantu basindiswe ngizobanika indodana yami, ngihambe nginike igama ekuthiwa uJesu ozosindisa abantu. Ikhona insindiso emhlabeni ngoba likhona igama likaJesu. Ukhona ukuthethelela emhlabeni ngoba likhona igama likaJesu. Kukhona ukuphiliswa emhlabeni ngoba likhona igama likaJesu. uNkulunkulu akashiyanga sisodwa, ushiye ukuthi masilibiza legama lifakazelwe izulu, lifakazelwe ingilosi, lifakazelwe into zonke. Ngegama likaJesu konke kuyenzeka. Leli iqiniso elizimele engithanda ukusho ekuseni ukuthi lapho kuphi na ukhona, ngoba mhlawumbe uyakhula, noma ngabe ukuphi, likhona igama eliphilisayo. Noma mhlawumbe uzizwa unomthwalo wezono, noma ngabe uzizwa ungenawo amandla, igama likaJesu lipha amandla. Ingakho abafundi bakaJesu ukuze bashumayele bebangahambi bodwa, bebaphethele igama nakuphi na ukubalisebenzisa. Ingakho uPetro athi isiliva negolide asinalo, kepha esinako sikupha kona, sithi ngegama likaJesu sikuma. Leli iqiniso elizimele. Na umbuzo wami sengivala, maningi amagama ey'nkonzo, maningi amagama abafundisi, kepha wonke amagama akhona engiwaziyo, amenshiniwe, afakwe endaweni zonke. Akulikho igama elifana negama likaJesu. Igama eleze lathethelele izono zabantu, igama abantu abayosindiswa ngalezonweni zabo, igama elikwazi ukuklina unembeza womuntu, igama elikwazi ukuguqula isimo somuntu, igama elikwazi ukuphilisa umuntu, igama elifakazelwe izulu. Ekuseni ngithanda ukusho ukuthi leli gama likaJesu ungalithatha nawe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthembekile, ulungile, uma siza kuye ngokukholwa, uma usinikile indodana yakhe ukuze sikhiphile ngalo,
Uma iBhayibheli isitshela kuJohn 3:16 lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba ilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila kunaphakade. Uma sikholwa endodaneni yakhe enguJesu Kristu siyohamba sisebenzise le gama linamandla. Ingakho abapostoli abadinganga izinto eziningi, abadinganga amanzi, abadinganga iy'ntambo, abadinganga iy'waso, abadinganga iy'hlahla, abadinganga konke, kepha bebaphethe igama ukuthi ngegama likaJesu kupha kona. Ile gama elisindisayo, ile gama esiphiwe lona ukuthi sibe namandla, ile gama eliphilisayo. Leli iqiniso elizimele angeke liguqulwe liyoma kunaphakade. Le gama kudala likhona, le gama liyokuba khona, le gama lohlala likhona. Abafuna ukuzosindiswa, abafuna ukuzothethelwa izono isegameni likaJesu Kristu. Iy'nkonzo zonke kumele zime kule gama ngoba le gama linamandla, lifakazela uNkulunkulu, ligama likaNkulunkulu, linobuNkulunkulu, linempilo engunaphakade. Ake sithandaze. Nkulunkulu Baba, isenkosi yethu Jesu Kristu, leli qiniso elizimele. Sibonga ukuthi usiphile amandla egameni kaJesu Kristu. Nkulunkulu engcwele, imiphefumulo nemizimba yabantu siyawudinga igama elinamandla, igama elingaphezulu kwamagama onke elikaJesu Kristu. Baba, egameni kaJesu Kristu, philisa, sindisa, thethelela izono makunaphakade. Amen.